khona ke lesilwane esakhiwe saba ukucezu lomuntu isayide elilodwa lomuntu mawusuka phezulu ekhanda udabule nje phakathi nendawo wehle uhambe phakathi namehlo wehle njalo isayide elilodwa lekhala isayide elilodwa lomlomo kanjalo islive wehle njalo isayide elilodwa lesifuba nesandla sisodwa isayide elilodwa lembambo wehle njalo isayide elilodwa ngisho isisu isitho sangasese isayide elilodwa yonke into nomlenze futhi uwodwa. Leso silwane kuthiwa upiano. Abantu abaningi abalazi upiano nenyanga nje zihlale zithi zinamafutha opiano azilazi kodwa ukuthi yini upiano. Upiano weliyatholakala kulezi ntaba zokhahlamba lukhona upiano kodwa nje luyivela kancane alibonwa noma ubani alithola noma uba upiano alibanjwa noma ubani. Mawufuna ukubamba upiano ke ngoba upiano aludli isilwane nje singadli sidalwa asidli sidalo siyahogela nje kuphela ngalembobe yodwa ekhala siyahogela bese siyasutha yabo into nje sayihogela ihlahla sihogele siphila ngehlahla izinto nje ezinesimele upiano weliphila kanjalo. Mawufuna ukulibamba nje upiano uthatha utshwala besizulu amavovo uthathe ibhodlela lesiminufu uqulele phakathi ugoqoze ndawonye uthathe uyobeka entabeni le phezulu entabeni le phezulu atholakala phela la emakhaya atholakala le kujuleni kwentaba ubeke khona ke leyo nto leyo ke mhlambe ngebhakede inesimele leyo nto ke upiano liyeza ke manje lafika simela leyo nto hawu liyadakwa lilale phansi ulithola lilele upiano yabo. So into kanjalo nje upiano bafethu namhlanje bengithi angixoxele nje ngopiano ngoba baningi abantu abangalazi upiano ukuthi upiano yini bayebezwe nje kuthiwa upiano